kubizwa abantu ongabazi. Yabona indlela encane serious and indlela uNkulunkulu asikhulumisa ngayo singanqunywa. Singafika endaweni sikhulu sifakwe ummese emqaleni sikhulu ngendlela esikhuluma ngayo. Asifihli lutho. Amen. So uthuke mawuzo ngefonini connect YouTube alonga inkosi. Siyacela mfike. Ngenxa yokuthi asambe ngokubona. Siyasaba ngokubona. Sakholwa ukuthi sofika sokukhuluma lokhu lapha sikhuluma sibuye. So siyabonga uNkulunkulu nobaba wafaka imali engasazi. Kodwa abazalwana abasezulwini bayazwana khona ngasihlangana khona ukuze ukuthi ayabazi. Sizohlala nami 3 days bazalwane. uNkulunkulu asibusise ngawo. Amen. Ngiyacela sibanikeze live sibanikeze. Bakhona abalaleli be-End Times bazalwane. Indawo ngeyindawo. Bazalwane-ke bazalwane abathanda ukulalela uNkulunkulu uthanda ukuzwa. Amen. Hallelujah. Sithanda ukuzwa yena, sithanda ukulalela yena. Ake sikhulume lokhu bazalwane kafishane bese siyahlukana. Alibonge igama lenkosi. You know bazalwane, before sibonane nenkosi ezulwini, inkosi izofuna ukuthi sibusise. The question bazalwane ngifuna ukuyibuza mina lonke njengoba futhi ngifuna ukuphendula ngamunye ngamunye uzalwane. Ready yini wena ukushintsha indlela osuhambe ngayo for years uNkulunkulu ethero nomusa njalo ukuthi bakuvula indlela osuhambe ngayo nami nje sengabe ngayo uNkulunkulu etha kuyona ezakuyena ready ukushintsha. That's number 1. Number 2, uNkulunkulu ethi kunezinto ongazenzi kahle okufanele uziyeke namhlanje uzenze uzomlalela yini wenze. Amen. Okugcina abazalwane, uNkulunkulu engathi mamdlahla namhlanje indlela ogqoka ngayo akuyona ithandayo. Sifundiswa kutshela ukuthi gqoka kanjani uzokwenza into. Ngoba abantu abazoya ezulwini bazalwana khona abantu bamasonto. Kuzoya abantu abanenkonzo khona ngaphakathi. Yokudlula esontweni bafinyelele kuNkulunkulu. Ngoba isikhathi esikusona akusayi ngebandla. Isikhathi esikusona kuya ngomzimba kaKristu. Ukuthi umzimba kaKristu ufunekani kuwo. Angazi noma niyabona yini. Ivelu yamasonto namagama uyehla iphelelwa amandla. Uba abantwana manje bakaNkulunkulu siyafunana manje. Yiseko state ngizwe kunomthombo ezeMpumalanga. Ngiyamazi. Break i-protocol yesonto. Nami ngibreak i-protocol yami neyikhulu. Sesonto ngoba umzimba kaKristu uyafunana manje. Uyesu uhlela ukuthi konke ngishoda ngayo uzoyithola kwabanye babili. And before we talk, uNkulunkulu uzosusa ama-boundaries akade sibambile ama-doctrines amasonto, amagama amasonto, ayimthetho yasemasontweni. Abafundisi bazofa abaningi lesikhathi ebulawa ukuqabela abantwana bakaNkulunkulu ukuhlangana. The fellowship was very important. Lithi iBhayibheli kwincwadi ka-10 chapter 10 kwama-Hebrews. Lithi iBhayibheli lingakuyeki ukuhlangana kwenu njengomkhuba wabanye. Manje if ufanele abazalwane i-fellowship ungafuni babe ne-free fellowship kusho ukuthi awuyi la beya khona. Yabona manje kuhlanganisa abantu abangalimithwa. Uyabahlanganisa wenza ukuthi yabona ibandla azolilanda uNkulunkulu ilele lihlangana kanje. Amen. Yabona lelo kwasuka yabona
nje bona bangashongo ngishema abangena ukuthola. Yebo, ngoba uzothi uyasho umnqanje. Why benqaba nizimvu zaba nizona izimvu zika Jesu. Ezami ziyalizwa. Yini bazalwane? Senze njani masezizwini? Sikulandele salandele abafundisi. Balandele ishundo lokukhuluma, landele Jesu. Asikhuluma asisho ukuthi umzana behlaza ngaphatheki enye into le. Thina sikhuluma ngokuzwa kuJesu. Bazalwane. So kufanele silalele uJesu ukuthi uJesu uthini. Amen. Bese senza lento uJesu athi asenze njani? Simple as that. Siyeke zonke ezinye imfundiso ukuthi le khathi lasenza kanje. Isonto lethu lingena ngo9. Labanye barongo abangena u11. Yayona nje into ezingasebenzi. Siyadlula ke manje leso simo. Sifinyelele kuKristu ekugcineni siyamkhosi. And uzonakala masifika kuKristu siyafana. Fika umfundisi wakade ukhulu ufike emncane kuthi. Hallelujah. So uJesu ufuna ibandla lakhe lilento ayifuna. And lapho ayikho into ezolibamba. Lizoba yilento uJesu kanjani? Ayifuna. So soma kanjalo. Kodwa ukhona into abakuvuma namhlanje ubongela after singosona umsiba. Nami ngizosibenzisa. Nawe nomunye lo. Sizolungisa. Lalela bazalwane. Ikhona esifuna lesisho namhlanje ethi umready ngempela ukushintsha. Ungayenzi namhlanje kukhulu inhliziyo yakho. Ukuze yonke into uNkulunkulu athi yebo wenze njani? Amen. Hallelujah. Awanguze bazalwane. Uma nje ungathiwa sikhuluma amaqiniso. Abazalwane abaningi abasawagqoka amabhuluku angithi. Hallelujah. Nikhona. Abasawagqoka ini? Bathatha siwagqoka amabhuluku sisiwe manje umuntu esekhulumile kuthina. Kodwa bayagqoka amathayi. Ihluke ngani ibhuluku elithatha? Hallelujah. Into eyodwa ithi. Ya wathi omunye ibhuluku alinozibi. No khona amabhuluku enazibhi. Amen. Ibhuluku. Amen. Yeah, so funa khona izinto nasi masikhuluma noma umuntu lesisiza sisize ngempela. Ubona konke. Hallelujah. Akubona manje Nkosi. Asize lo muntu ukuze silungise sinibanda elilungile. Nayi ke bazana into uNkulunkulu abefisa sikhulumele namhlanje. Njengoba solo umsiba. Ake sivuleni incwadi. Abahluleli chapter 14. Esithosethu abagwebi chapter 14. Amen. Yeah, Abahluleli chapter 14. Umoya wami Nkosi ulambele wena Siyafunda incwadi yabahluleli chapter 14 verse 2
isihloko sithi umshado kaSamsoni nemfumbe yakhe. Verse 2. Wakhuphuka wabatshela uyise nonina wathi, ngibonile owesifazane eThimna kwamadodakazi amaFilisti. Ngalokho ngithatheleni yena abe ngumkami. Uyise nonina basebethi kuye, akakho yini owesifazane phakathi kwamadodakazi abafowenu noma phakathi kwabo bonke abantu bami, ukuze uye kuthatha umfazi kumaFilisti angasokile na? uNkulunkulu ayenze before abekhona uSamson. Hey Nkosi yami, nangu lo mfanele yena la kwakuthiwa ngangini khona. Lalelana abantu hola. Bathi dengekho yini kodwa Samson. Engekho. Ungathi bathi lo luthando lise endaweni wrong. Amen. Engeke kwenzeka yini ukuthi uthathe komunye ke nje khona. Hey ngoba sibafundisi sihleze sikhala ngalezi. Fika intombazane seyifika lo mfana ebuyeleka abantu ba ministries. Uthi uyobuka ivangeli lakho lihlala. Usibuze ukuthi beyingekho yini khona la. Haleluya. Endulo umfana athi ngimthandile. uSamsoni wathi kuyise, ngithathele yena ngokuba uyathandeka kimi. Ngivele kwi-English lephathi ethi ngithathele yena ngokuba uyathandeka kimi. Funda. Bangifundele leyo verse. Noma ngizofunda ya. Fundele lapho ke verse number verse 3 ya. Funda ngeke. The Philistine, yeah? In our own head, yes? Yeah? I like it. Kona abati, kona le endawethi, kona any translation ethi ubukeke thandeka. Amen. Amen. Singabhala amaBhayibheli siyakhona. uNkulunkulu usifunda kwezinto amandla. Uthi uSamsoni, baba nomama ngithatheleni yena ngokuba kumina uyathandeka. Amen. Wakhohlwa uSamsoni into eyayikhulunywe ngakazala, abazala sebemiyale kakhulu. Haleluya. Ukuthi wena uyoba umNaziri kakhulu. Njoba uyoba umNaziri awuthinti utshwala, awusithinti isidumo. Awusithinti izinto eziyifele. Haleluya. Futhi awushadeli kwabezizwe. Haleluya. Lonke lezi zinto zibekiwe zoyi5, kodwa umfana uthanda la ku-wrong khona. Uthi ngithatheleni ngoba kumina. Hayi lokuthatha ningizela nawo kumina. Yathandeka. Funa uzotshela ibandla namhlanje mina ukuthi akuyona yonke into ethandeka kuwena ethandeka nakuNkulunkulu. Haleluya. Into eziningi esithandayo siphambene necebo likaNkulunkulu. Into eziningi oyifunayo siphambene necebo likaNkulunkulu. Into eziningi osibuka emehlweni akho sithandeke ngathi ungaba nazo siqabanisa noNkulunkulu. Samson uthi hayi uthandeka kimi. Engathi singathi masifuna izinto sibheke ukuthi kubaba ziyathandeka yini. Ingakathandeki kimi kodwa kubaba osezulwini. Uthi uJesu mayenzeke intando yakho emhlabeni. Njengoba akasho ukuthi ayenzeke njengoba ngithanda. Uthi ayenzeke la as it is. Engathi nemthandazo yethu ibingafuni intando kuqala. Ukuthi njengoba sengithandazela lento ngempela ngingenile traffic. Khona abantu abathandazela imishado namhlanje bayashawa emishadweni. Bayifunile bangafuni intando baba. Ngoba
uhambe noNkulunkulu ubheka yena before ubheka izinto zakho. Ngoba izinto zakho ngelinye ilanga ziyaphambana noNkulunkulu. Izinto zakho ngelinye ilanga ziyaxabanisa noNkulunkulu. Imithwalo yakho ngelinye ilanga izokuxabanisa nezulu. Engathi ungathi bawuthandaza uthi baba makusentandweni yakho nginikeze lona. Yebo ngiyakuthanda kodwa makusentandweni yakho ungathi uthandeka kimi. The same God another. Uyaswela masinhliziyo yakho nayo iswela. Umuntu usuyicele for years. Ukhala ngamdlazi. Wena bekunika kanti usekunikeza a thorn in the flesh. Hallelujah. Mighty Jesus. Ushade emini. Emabandleni limele. Amabandla amaningi kune-divorce. Abanye bafuna wona manje udivorce. Nalendlu bakhona abahalela udivorce. Wathandaza owufuna. Yabazana nikufundile kahle iBhayibheli. iBhayibheli usitshela ukuthi khona abantu abawoze bafike uNkulunkulu beyintombi. Abanye sebengashadile. Kodwa mawusuphoqa lo mshado ufuna, uzakunika njalo ukuthi angikuthandazelele for umshado. Izothandaza uthola neva, ungatholi wona. Ngoba uNkulunkulu acebwela ukuthi wena uyoshada ngephila. Engathi besilabusa yena. Ey'ntweni zonke busintando yakho. Ey'ntweni zonke. Hallelujah. Uthi ngithatheleni yena ngoba kumina. Yathanda. Ngithatheleni yena. Ngishungene shop baba. Khona izinto ey'bukeka sizinhle kodwa uNkulunkulu azikho zinhle. Khona izinto ezibukeka zikulingana ukuthi mawuyigqokile ikukhale. Ikhale ngisho ubuntombi bakho. Ikhale izinqe ngemuva. Iveze yonke into ongafuna ivele. Uyiveze ngaphansi. Kodwa uNkulunkulu. Into eningi eyithandekayo ukuthina siyisitha zukutha Samsalukazi umama ubaba ufoni yakhe. lithi iBhayibheli uAdam noEva wayetshela uAdam ukuthi asidle isithelo noma isihlahla. Kuthiwa kodwa uAdam wathi etsheliwe njalo uEva lalela wayibona ifruit ithandeka. Ikulungele ukudliwa. Khona izinto ayilungele ngamehlo akho. Kodwa esukufa. Khona izinto esukufa ezubutha. Kodwa siyathandeka. Hallelujah. Senziwe yini? Siyi-trend kule siya-escalate. Yena kwena upecular wena. Awuyena umuntu ofuna kahle noma yini. Awuyena umuntu ofuna laphuze noma yini. Awuyena umuntu ofuna lagqoke noma kanjani. Shout hallelujah. Wathi njengoba wenze noma kanjani. Uhlelo abantu abadebesa usibolile. Athi Isaiah chapter 6. Ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya. Athi ngambona uNkulunkulu. Wayehlele esinabesini somkhosi. Ingubo yakhe igcwalise ithempeli. UNkulunkulu uthi kodwa mina ngakuhleli nabantu abadebesa usibolile. Uthi kwaphonke ukuthi kusuke elinye lamaserafi iye e-altari liyothatha umhlaba, liyothatha ilanga kwendawo e-altari. Nazonika indebesa zomlomo ngokuba ngakuhleli nabantu abadebesa bayingcolile. Yebo salwane akasifumene uNkulunkulu namhlanje asigeze indebesa zomlomo ngokuba ngakuhleli nabantu abangcolile. Izinto ayithandayo uNkulunkulu akayithandi. Lezinto siyithandazele for years. Bazalwane, awuthi ngikhulume something mhlawumbe ezosixabanisa namhlanje imali. Bazalwane, is God so lazy in such a way that uIsaiah 59 uthi indlebe yakhe ayinzima ukungezwa. Enjani le mthandazo siyithandazela ngayo? Yes. Yes. Siyake isono sisaze sono lisakhuluma ngayo. Baba. Bazalwane. Niyazi ukuthi konke engihlebelayo.
sithandazele nezinto ezingathandazeki njengebandla. Hallelujah. Alikho ivesi elithi nikhulekele impumelelo. Mawunalo phakathi isandla manje. Amabandla amaningi akhulekela i-prosperity, ayikhulekela i-prosperity. Amen. Jesus, hallelujah. Ayikhulekela. This Bible, seek first the kingdom of God. Oh, yes. Ubuso God. Akhona ama-wise builder lana. Azothanda kakhi akala bheka izulu. Ukuthi ngizonetha. Ezofika nomoya. Uzofika nesikhathathu. Into efanele ngiyenza engakhele egwaleni. Apha abantu abane-strategy sokwenzisa. Abazothi babenza izinto babuka uNkulunkulu kuqala. Animuka uNkulunkulu nibuka nina nezimo zenu. Ubuka i-competition nomakhelwane. Ubuka i-competition yokuthi ubani ufike ngemoto entsha. Ake ngiyokwenza esigaba isikweletu. Ongeke usikhone. Yini inkinga yebandla kule nsuku? Inkinga yebandla into elisifunayo uNkulunkulu akayifuni. Wasibona isithelo sisihle, sithandeka, silungele futhi ukudliwa. Wasithatha wasidla, wanikeza nemiyeni wakhe wathi nawe usungadli. Sididi somyesu. That's why lo muntu be right engamithisi. Bekufanele ngimiyeke engamithisi. Ukuze angene ezulwini ngelinye ilanga. Uthi uJesu ubiso lakho likukhubekisa. Ngamele ukulikhipha. Kungcono uye ebusweni nehle lodwa. Uyokulobuya esihogweni namabili. Understand? Usiza ngabe ukukhulekela umuntu ongaboni. Kade sasibakhulekela ongaboni emehlweni. Akukhulekele menta ukuvulela amehlo abona ithaveni. Menta ukuvulela amehlo ayipornography. Right engabo. Mina ngiyenzile. Angishumayelanga lithi iBhayibheli preach first. Lithi uJesu waqala lapho. Maybe chapter 17 waqala lapho ukushumayela. Alisho ukuthi waqala wenza ama-miracles. Manje wenza ama-miracles. Shumayelani. Angibelintende uyaphela 1 minute shumayelwa. Ukhuluma izwi. Second week ngibone sekwenzeka ama-miracles. Angwafuna yangilandela. Uthi lithi iBhayibheli Mark chapter 16 verse number 16. Lithi iBhayibheli okholwayo abhabhadiswe uyosindiswa. Ongakholwa uyokulahlwa. Lesibonakaliso siyobalandela abakholwayo. Bayophatha inyoka. Uma bephuzokubulalayo. Asosi kwabanangozi. Bayobeka izandla phezu kwabagulayo. Okabakhala masa. Bazofuna uNkulunkulu nombuso wakhe.